Asiphinde sibingelele futhi namhlanje engosini yethu namhlanje la kwi-Facebook lapho siye sixoxe khona ngindidifahla ngezinto ezithile eziningi ezahlukahlukene. Ake ngiqale nje ngohlelo lwethu umsamo encounters. Ngiyazi ukuthi kade sesinabalandeli bayazibuza baziphendula njengalokhu ke umsakazo iAfro World View usavaliwe nje simiphi thina. Nali iqiniso ngomhlazane singama-28 mhla 28 kuyomenyezelwa ke ngokusemthethweni ukuthi iAfro World View ihamba kanjani. Ngakho ke siyingxenye, asinyamalele, sikhona lapho, khululekani. Kanti futhi okhozini niyasithola ngolweyithathu ngo-half past 11 kuya ku-12 o'clock. Sikhona futhi kwisolezwe engosini ethi umsamo idwala laphakade. Ngakho ke nikhululeke. So lesidabane sidibana kanje ke manje. Engifuna ukukhuluma ngako namhlanje ukuthi ke ngicebise intsha yakithi nabantu bakithi ukuthi akekho umuntu ophiwe inhlanhla nowazalelwa enhlanhleni eyifumbethe ikwingalathi nenkaba yakhe njengomuntu omnyama. Inkinga ikuphi ke pho? Inkinga isekutheni lezi zinto esizalelwe kuzona siye sangazinaka, sazilahla. Mawubhekisisa kahle mntanami, nawe dadewethu, nawe mama lapho la uhleli khona, umuntu omnyama uyena ohlupheka kakhulu. Umuntu omnyama uyena futhi othatha imali ayonikeza abanye bezizwe, kodwa thina akekho othatha imali ayonikeza omunye wezizwe. Bese uzibuza ukuthi konakalaphi kithina, kwaxabanaphi? Ngoba ngisho umuntu omnyama ethi uyaphumelela, sisho sigijima sithi uthwele, noma umuntu omnyama ethi wenzani njalo siyagxiba. Ikhona lento esishayayo siyisizwe thina esimnyama. Ngakho ke ngiqonde ukuthi omama ikakhulukazi ibona okufanele ke babhekelele izingane zabo ukuthi mntanami, nanti iqiniso wazaleleka phezukwalo. Nawe mntwana, zama ukuthi abazali bakho uxoxisane nabo ukuthi imfihlo ngempela ithini. Baba sisukaphi, ma sisukaphi? Kuyadabukisa ukuthi siyakwazi ukuthi sazi ukufunda uMateyu 1 verse 1, sisazi ngezona sikaJesu, sikwazi ukwazi ngo-Abraham nobani bani, kodwa wena uhlulwe ukwazi nje igama likakhokho wakho noma likababamkhulu. Ibuhlungu kabi leyo nto. Okunye ke engifuna ukusho entsheni yanamhlanje ukuthi intsha, njengoba nifunde ezikoleni, yazini ukuthi aninankinga. Ngohlale nginivikela, aninankinga. Inkinga isemsamo. Umsamo ubani? Ubaba wakho noma wakho. Esikoleni kunzima, esikoleni uyahluleka, akufundeki, awunankinga. Inkinga kubaba noma uma akalungise, ubaba akalungise. Ingakho abafika emlambo omunye esigodlweni beqhuba ingane, ngivele ngihleke ngithi ngoba indaba ikuwena nje ma, ngoba indaba ikuwena nje baba. Bese ngijika futhi, yini bekhona ukungezwani emindenini phakathi kukababa noma? Inkinga enkulu isekutheni kukhona lokhu abafihlelene kona, okuye sizibuza ukuthi kusokonayalephi ekubeni kababe kade bezwana bebodwa. Ngakho eyanamhlanje ingxoxo ngizwenza nje befushanyana, ngiqonde ukuthi ake sizibhekeni manje thina intsha nina abancane, ake nihlale phezu kobaba noma baba ma, ake nibe umndeni ozamayo ukuthi uhlangane uxoxisane izinto. Uma uwubaba uze umama ungasamthandi, kwenze njani? Yi mama unomsindo ekhaya, ubangiswa yini? Kwenze njani? Ake siyeke lo mthetho sisekelo othi kunamalungelo nani nani. Yebo, ayikade khona, kodwa ake sibuyele kwezakithi emasikweni ngendlela okuyiyona nefanelekile. Ngizoyibamba lapho kwanamhlanje.